Guys, kanti isalamuzi likhona ngempela. Bengizwa abantu behlezi bexoxa bethi babanjwe isalamuzi ngithi banamanga until kwenzeke kimi namhlanje. Inhlanhla leyo I survived. Shuthi ke guys ngiphuma e-workshop abahlala eThekwini bazokwazi. Ngiphuma e-workshop kule entrance engase Petros. Ngiyaphi ngiya ku West Street ngizothatha ama taxi aya kuphaya South Beach. Shuthi ngiqeda khipha imali eCapitec khona e-workshop ngiphume kule entrance ngiwela umgwaqo. Ngiwela umgwaqo oya kuphi ozongiphumisela ematendeni ngalanje ngasematendeni sidididini bese ngiphuma lapho ngiphumela emgwaqweni West Street ukuze ngizothatha ama taxi abheke eSouth Beach. Mase ngithi nje ngiwela umgwaqo sengizofika ematendeni kuqhamuka omunye ubhuti nje uyadiyazela bengaqondi noma udakiwe noma kwenzekalani. Ngathi uyayiphosa kimi ehluhla kimi understand ngingamnaki yabo eyikhuhle kanjalo edlule nedlula inqhubeke nendlela mina nganaki bese kuqhamuka omunye usisi nje ube yislender I think ube yidark angimnakanga angimbukanga nakakhulu bengasafuni ngisho nokubuka wathi kimi kanjena how yini lo wayikhuhla kithi nje yabo esho njalo kimi ngithi mina njena ngiphendule cabanga guys ngiphendule ngithi mina njena angimazi lo yini udakiwe yini vele hawu angiqhubeke ngihambe bese sikanjena buka ukuthi ukugcobe ngani mangithi inhla guys isitwapu esingakanani ngithi mina nje ngivele nje ngithi nje first thing engishile ngikhiphe ngomlomo wami athi nje ngegama lika Jesu lento ayenzayo ngeke iziphumelele ebese ethi lo sisi uyangibhuqa uSathane ethi lo sisi kanjena kimi hayi ngeke ezephumelele ngivele nje ngivula isikhwama sami kancane nje ngichecke ifoni ukuthi kanje isakhona yini imali hlahla leyo kusakhona ngivele nje ngivale fast ngisheshe lapho ngingabheke ngisho emuva yabo nje ingqondo yami ibuye fast ukuthi no man lo sisi lo ongikhulumisayo othi angibuke la lesi sitaputwapu usebenzisana nalo bhuti lo ngoba lo bhuti lo uvele wangigcoba njengalento wahamba akamanga uvele wahamba ngisala mina ngikhulunyiswa yilo sisi lo ngithi mina uyisilendo uyidark lokho engitshengisa lesi sitaputwapu lesi ngivele nje guys ngimuzibe ngihambe ngingasabheke emuva ngivele nje ngithi angisayi kwa South Beach lapho ngiyahamba ngiya eRes ngithi mangifika nje la eRes guys ngithi ngixoxa bathi nje usindile ngoba muke wakhuluma nje wabaphendula lento uvele udomeke uvele nje ungazi ubanike wena ifone guys please be careful e-workshop isalamuzi likhona nami nje angazi ukuthi ngisurvive kanjani ngisurvive nje ngoNkulunkulu bafethu and ngiyambonga uNkulunkulu shame because ukube nje ngike ngaba attend laba ifone yami izohamba bekuzohamba kwamali ebengiphethe guys please be careful isalamuzi likhona eThekwini guys bayaganga. Siyabingelela ngani zakwethu umkhosi siyakwamukela kule channel yami ngane zakwethu ke lana ukukhuluma indaba enkulu usisi la into eyenzeke eTown so nawe ke mawuqala ukungena kule channel yethu siyacela chofa subscribe button ukuze uzokwazi ukuthi uthole ezinye zendaba esizifakayo ezihlabahlosile siyacela ngani zakwethu mawuqala ukungena kule channel yethu wenza ubulungu isichofa subscribe button kumahala ha wengane zakwethu ke uyasiqaphelisa ukuthi edrobheni nje ungabovuma umuntu akushayise ucathi nokulungile check izinto zakho ukuthi zisekhona kuwena ngoba abanye kuyenzeka ukuthi ukushayisile kanti uphethe irazor aqhophoza isikhwama akhiphe zonke izinto zakho ukuthi uyahamba uyafika la uyakhona isikhwama sisikwe ngerazor so ziningi izinto ezenzeka mawushayiseka futhi komunye kuyenzeka kushayise kanti useyibonile into afuna ukuyithatha maybe i-wallet noma kungaba ifoni nje ziningi izinto ezenzeka edrobheni umuntu maye kushayisa so lana ke siyaqaphelisana ukuthi qaphela ukuthi lento ayishoyo isenzeka futhi ayiqali manje mina ke nawe bengathanda sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba don't forget to subscribe kule channel yethu ngane yakwethu siphinde sihlangane kwi-video elandelayo.